kwenzeka iphutha ngagcina sengithola iy'ngane nobabezala wami. Ya. Yebo, ngenxa yokuthi ubaba wasekhaya phela. Yebo, akabuyi eGoli, useno-2 years wonke engasabuyi eGoli. Manje ngagcina sengihlangana nobabezala wami. Sagcina sesikhipha zona iy'ngane lezi ngoba kunenye ena-1, kube sekuba khona u-2 months osesiswini njengoba sikhuluma nje manje. Mhlawumbe ungangitshela nje isizathu sokuthi yini indaba ugcina ube ney'ngane nobabezala? Ngingasho ukuthi ingcindezi ebengiyithola ekhaya. Ubabezala nakhona ngoba umama ngeke ngisho ukuthi ebewumuntu onenkinga njengoba bese ngike ngasho ekuqaleni ukuthi ubengithathiswe kwengane yakhe. Okay. Ingcindezi ngiyithole kubabezala. Inkinga yokuthi udinga abazukulu, ufuna kuqhubeke isibongo, uyayazi-ke nawe impilo yasemakhaya. Phela ubebona ukuthi ingane yakhe ayibuyi eGoli. Wagcina esethi shuthi angilale naye khona kuzokwanda isibongo. Ngesikhathi esho njalo wena wenza kanjani? Ekuqaleni ngaqale nganakho ngingabaza ngoba phela lento yayizongichithela umuzi. Kodwa ngabona ukuthi ngokuhamba kwesikhathi shuthi i-choice iyona engekho. Kuthi-ke kumele senze kanjani kanjani. Sagcina sesihlangana eThekwini, sekwenzeka okwenzakalayo. Kwase-ke iphuma ingane le yokuqala. Shuthi ekuphumeni kwengane le yokuqala asibanga ngabantu abayiyekayo lento. Ngicabanga ukuthi kwase kuyisizungu kumina. Angazi noma uzwangedwa, ngagcina sesiqhubeka nje njengoba sekukhona le elandela ingane. Hello? Yebo, sawubona bhuti. Yebo, unjani? Ngiyaphila, unjani? Ngiyaphila. Ukhuluma noThobekile weMadlula Media. Awuphinde sesangizwanga? Ukhuluma noThobekile Mdlalose weMadlula Media. Okay sis. Yebo, kunosisi la uthi umakoti wakho kunenhlambuluko afuna ukuyihlambuluka kuwena. Bengicela nje bandla umuphi u-10 minutes wesikhathi sakho. Ngiyazi mhlawumbe la ukhona ubhizi noma khona into oyenzayo kodwa nje bengisacela umuphi indlebe umuze ukuthi uyini la ufisa ukuyihlambuluka kuwena. Okay, angilalela sis, ngamnikeza. Okay. Yebo, bengifuna ukutshela ukuthi nginengane ena-1 nenye esesiswini eno-2 months. Njani-ke manje lo kwenza kanjani lo? Eyami leyo ngane noma? Ingane ngayithola kubaba wakho. Zonke lezo ngane zakhe. Yebo. Nikwenze kanjani lokho? Ubaba wakho wangivalela ekhoneni ngendaba yokuthi ufuna abazukulu and wena awunaso isikhathi somndeni wakho. Manje wagcina engifaka ekhoneni ethi angilale naye khona kuzokwanda isibongo. Ekhaya kuyaziwa loo nto leyo, ikhona abantu abayaziyo loo nto mayelana nalento ongitshela yona. Cha, ibisaziwa yimina nobaba wakho, kodwa manje nawe usuyazi. Angizwa mina lento esho futhi angikholwa kuyona, ngikhulelwa kuyona. Kusho ukuthi mina ngesikhathi ngikuthatha ngangikuthathela yena. Ubekhala ngokuthi awunaso isikhathi somndeni, manje ubesaba ukuthi hlampe uzogcina Njani ngobona uyazi ukuthi ngiyosebenza mina ngisebenzela kona lokho. Ngiyaxolisa. Hhayi, angizwa kahle, ikho lento angizwa ukuthi uyixolisa kanjani. Sanibona babukele emakhaya, igama uThobekile wakamdlalose. Namhlanje kunosisi enginaye uthe kunendaba afuna ukuyihlambuluka kumnyeni wakhe. So ngizomdedela abingelele asichaze ukuthi uphuma kephi. Sawubona sisi. Sanibona sisi. Njani? Ngiyaphila njani? Siyaphila nathi nje, usuka kuphi? Emakhaya ngisuka e-Eastern Cape, kodwa-ke ngibekwe amatoho la eThekwini. Yebo. Mhlampe nje ngikuzwe ukuthi unomkhwenyana. Uma ungichazele nje inhlalo yakho nomnyeni wakho. Umkhwenyane wami useGoli, uhambe ngokusebenza.
emakhaya bengihlala nobabezala nomamezala. Yebo. Beyinjani nje inhlalo yakho yasekhaya nomamezala? Ngizoqala ngomamezala. Umamezala ngingasho ukuthi bekuwumuntu esiphilisane kahle naye ngoba ubengithathisa okwengane yakhe. Ngingasho kanjalo. Ibi-right, ngingasho nje kanjalo ukuthi impilo yasemakhaya ibi-right. Yebo. Okay sisi, ngingabi nje nemibuzo eminingi, ngicela bandla uthi ungixoxela kancane ngale nhlambuluko othi ufuna ukuyenza kumnyeni wakho. Hey sisi, nginenkinga lana. Shuthi kwenzeka iphutha. Yebo, kwenzeka iphutha ngagcina sengithola iy'ngane nobabezala wami. Yeah. Yebo, ngenxa yokuthi ubaba wasekhaya phela. Yebo, akabuyi eGoli. Useno-2 years wonke engasabuyi eGoli. Manje ngagcina sengihlangana nobabezala wami. Sagcina sesikhipha zona iy'ngane lezi ngoba kunenye ena-1. Bese kuba khona u2 months osesiswini njengoba sikhuluma nje manje. Mhlawumbe ungangitshela nje isizathu ukuthi yini indaba ugcina ube ney'ngane nobabezala? Ngingasho ukuthi ingcindezi ebengiyithola ekhaya. Ubabezala nakhona ngoba umama ngeke ngisho ukuthi ebe umuntu onenkinga njengoba bese ngike ngasho ekuqaleni ukuthi ubengithathisa okwengane yakhe. Okay. Ingcindezi ngiyithole kubabezala. Inkinga yokuthi udinga abazukulu, ufuna kuqhubeke isibongo, uyayazi-ke nawe impilo yasemakhaya. Kumele kuqhubeke isibongo konke lokho. Manje wagcina sengifake ekhoneni ngoba phela ubebona ukuthi ingane yakhe ayibuyi eGoli. Wagcina sethi shuthi angilale naye khona kuzokwanda isibongo. Ngesikhathi esho njalo wena wenza kanjani? Ekuqaleni ngaqale nganakho ngingabaza ngoba phela lento yayizongichithela umuzi. Kodwa ngabona ukuthi ngokuhamba kwesikhathi shuthi i-choice iyona engikho. Ngagcina sengivuma. Okay, uthe ndlala nomamezala nobabezala. Lesicelo sababezala uma esifaka kuwena ubenisenzele egcekeni ekhaya la kukhona khona umamezala? Ubabezala kwakuwumuntu owayejwayele ukungithinta ocingweni. Engitshele ukuthi-ke kumele senze kanjani kanjani. Sagcina sesihlangana eThekwini sekwenzeka okwenzakalayo. Kwase-ke iphuma ingane le yokuqala. Shuthi ekuphumeni kwengane le yokuqala asibanga ngabantu abayiyekayo lento. Ngicabanga ukuthi kwase kuyisizungu kumina. Angazi noma uzwangedwa ngagcina sesiqhubeka nje njengoba sekukhona le elandela ingane. Kodwa-ke ngoba phela uchazile ukuthi umkhwenyana useGoli, ngokuxhumana-ke ey'ngcingweni umkhwenyana benixhumana nje nixoxe? Besikhuluma naye kodwa hhayi njalo njengoba ngishilo ukuthi ubeseno-2 years wonke. Ngicabanga ukuthi ubhizi izinto zakhe eGoli, ubengasenaso vele isikhathi sami. Uma ucabanga nje umamezala-ke yena mesezwa ukuthi abazukulu bakhe iy'ngane zomyeni wakhe uyophatheka kanjani? Hhayi, uyomphatha kabuhlungu, angifuni ukuqamba amanga ngoba nje nginamahloni nami. Ngoba indlela ebengikhonze ngayo angazi ngiqala kanjani ukuyithula le ndaba kuyena. Umkhwenyana yena uma ucabanga le ndaba uzokwazi ukukuxolela? Angiboni kodwa angazi kodwa-ke ayikho ehlula ukuzama. Okay, hhayi sizomfonela-ke, sizokunika ifoni ubhale inamba yakhe bese uyamfonela umtshela konke lokhu uqeda ukungitshela kona manje. Hello? Yebo, sawubona bhuti. Yebo, unjani? Ngiyaphila, unjani? Ngiyaphila. Ukhuluma noThobekile weMadlula Media. Awuphinde sesangizwanga? Ukhuluma noThobekile Mdlalose weMadlula Media. Okay sis. Yebo, kunosisi la uthi umakoti wakho kunenhlambuluko afuna ukuyihlambuluka kuwena. Bengicela nje bandla umuphi u10 minutes wesikhathi sakho.
Ngiyazi mhlawumbe la ukhona ubhizi noma khona into oyenzayo kodwa nje bengisacela umuphi indlebe umuzwa ukuthi uyini la ufisa ukuyihlambuluka kuwena. Okay, angilalela sisi noma ngamnikeza. Okay. Sawubona Kabazela. Yebo, sawubona kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Siyaphila nathi. Ngihlangene nosisi lana. Ngifuna ngisize kunenhlambuluko engifuna ukuyithula kuwena. Yeah. Yebo, bengifuna ukutshela ukuthi nginengane enawani nenye esesiswini enothumana. Njani-ke manje lo kwenza kanjani lo? Eyami leyo ngane noma? Ingane ngayithola kubaba wakho. Zonke lezo ngane zakhe. Yebo. Nikwenze kanjani lokho? Ubaba wakho wangivalela ekhoneni ngendaba yokuthi ufuna abazukulu and wena awunaso isikhathi somndeni wakho. Manje wagcina engifaka ekhoneni ethi angilale naye khona kuzokwanda isibongo. Hayi ngeke angiyikholwa lento oyishoyo. Kunjani impela? Angiyizwa kahle. Usho ukuthi mina njengoba ngile Gold nje ngibhizi nobaba lapho nibhizi nenze okuthize lapho. Uyena owangifaka ekhoneni, ngangingenayo i-choice. Uqinisele kuloko kushoyo noma mhlawumbe ngadlala nje noma ufuna ungizwe ukuthi ngizoba njani? Ngiqinisile ngoba ngize ngabiza abantu bemadlula media ngoba ngifuna bengisize khona ngizokhona ukugonyuluka le mfihlo le engisindayo. Imali ekhaya kuyaziwa loo nto le, ikhona leyo abantu abayaziyo loo nto mayelana nalento ongitshela yona. Cha, ibisaziwa yimina nobaba wakho, kodwa manje nawe usuyazi. Angiyizwa mina lento oyishoyo futhi angikholwa kuyona, ngikhulelwa kuyona. Kusho ukuthi mina ngesikhathi ngikuthatha ngangikuthathela yena. Ubekhala ngokuthi awunaso isikhathi somndeni, manje ubesaba ukuthi mhlampe uzogcina Njani ngobona uyazi ukuthi ngiyosebenza mina ngisebenzela kona lokho. Ngiyaxolisa. Hayi angiyizwa kahle, ikho lento angiyizwa ukuthi uxolisa kanjani. Uyiqala nje niyenza kanjani, mhlawumbe niyenza public noma ngiyacasha bese kwenzeke kanjani? Bekuyinto efihliwe ngoba noma wakho akayazi. Iy'ngane kanti lezi zikhulelaphi? SiseThekwini la sikhona, la wawusigcine sikhona vele sisakhona. Manje nobaba wakho ubethi uma edinga hlampe ukuthi-ke kube khona esikwenzayo ekhuphuke eze khona. Kusho ukuthi-ke mina lokhu ukwenze usufona nje ngoba wazi ukuthi sengiyabona. Bengifuna sihlale phansi sikhulume ngale ndaba. Kanjani sohlala kanjani phansi konakele? Konakele phela mase kunjani? Ubaba wakho wayethi uyakha ngazi. Hayi, ayikho into enjalo. Angumuza wakhiwa kanjani umuntu esaphila? Ngiyaxolisa mfowethu. Angikuzwa mina ukuthi ungathi wena ngingakuvuma ukuthi wena kwakho umuzi ngikhona ngiphila, angikizwa mina leyo nto leyo. Umuzi mina ngazi ukuthi wakhiwa ngumuntu engasekho lapho kukwazi ukungenwana khona. Manje lo ngitshela yona wena hayi mina angiyizwa kahle. Mhlampe masukhona sizokhona ukukhuluma ngayo le ndaba sekuhlangene. Angiboni ukuthi ngizokwazi ube ngisakwazi ukukhuluma nawe mina into kanje. Angikholwa nje ukuthi babona nje ukubona nje angicabanga ukuthi into esabalulekile kungenama ukuthi iqiniso lelo thuna. Ngiyaxolisa baba. Impela ngikwazi ukuthi ngizokwenza njani. Uma ucabanga wena into ekufanele ngiyithini mina le. Ayikho enye indlela obongenza ngayo. Mina bengibona ukuthi kukhulume njengomndeni. Singagcina ukukhuluma emafonini. Sesiwona umndeni manje mase sisekanje. Sesibaningi phela manje. Akwazi ukuthi ungathi owami wena bese uphinde ungenelele futhi ungenelele lo mzali wami futhi. Yazi into angifisi mina ukubona kahle kahle. Ayikho into engingakusiza ngayo. Yabona manje usuphumile kumina.
Ngiyaxolisa kodwa-ke khabazela. Kunganjani nithuthe nobabili? Nonke nisaleta niqhubeke. Ngoba Ngiyazithola. kwena ngibona ukuthi kukhona into engisangayikhuluma kwanaye ngoba manje uma ekwazi ukwenza into kanjalo kusho ukuthi ngeke ngisaphinde ngimethembe. Ngicela uvele wenze into elula, mina uma ngifika nje angifisi ukuthi ngilibone nje kwayena nje angisafuni ukumbona. Uyamuzwa ubaba ekhaya? Kanzima manje. Kodwa-ke wena uzizwa kanjani phela? Ngishaqekile sisi, ngifuna ukuqamba amanga ngoba manje ngiyaqala ukumuzwa edinwe kanje. Ngiyaqala. Uyayisola ngokuthi uhlambuluke noma? Ngijabule ngoba bengeke ngihlale nale mfihlo isikhathi. Iy'ngane ziyakhula, okokuqala kumele zimazi ubaba wazo wangempela ngoba manje bezihlele ethembeni lokuthi ubaba wazo usegoli kanti ubaba wazo Ukhona ula. Yebo. Angazi ngingathini, mhlawumbe umnika isikhathi athi nje ukucabanga kancane, athi ukuyetshisa le ndaba bese niyabuya niyahlala phansi njengomndeni niyayikhuluma. Kodwa ngoba usukwazile ukumtshela sekuba kuyena ukuthi uthatha siphi isinqumo. Angazi sisi, kodwa ngiyabonga ngosizo lwenu. Okay, hayi nathi siyabonga ukuthi sikwazile ukukusiza uhlambuluke lento obufuna ukuyihlambuluka. Yebo sisi, ngiyabonga. Babukeli bethu-ke siyabonga. Kuphela lana-ke kwanamhlanje usisi umfunelile umkhwenyana wahlambuluka, nani nizizwele. Sithemba ukuthi njengomndeni bayokwazi ukuthi bayilungise lento yabo, iy'ngane zazi iqinise ngobaba wazo, naye akhululeke nomfana azi ngeqiniso labantwana laba abakhona kumkakhe. Siyabonga.